abantu besifazane abefani. Akekho umuntu wesifazane onenkani njengentombi esupport iPirates. Kahle kahle la muntu usuke esupport ithi mayisupportwa yi-ex yakhe ukwenza isiphuphuku nje wena. Ukwenza isiphuphuku. Hey lamantombazana nenkani. Mina ngaze ngiqonde intombazane ukuthi isupport iPirates. Angikaze nje ngaze. Hey anenkani lamantombazana hlezi uthi uyakhuluma nithi bopha baba. Even ungangena kwi-app manje afaka ikhipha zePirates. Unaka umhlolo. Sokushela kanjani manje umusu nje wena? Yeah, engisho ukuthi even emakhamera babashutha ngamakhamera laba bayafilter khona bezoba mpofu kusale lesikipho esinalo black khona ke manje nake. Yabona lo mantombazana anenkani kanjalo. Kunebhodlela engitheme ngilakha ngase ngalakha la upowder. Ngizwe ukuthi ngithini. Lo powder lona ulona engiwufaka la ngomix namafutha, but lo powder ngubeka eceleni wodwa. Le bhodlela ufika ukuthi la aba uthi yabo musulithela la ngaphezulu lebhodlela. Uma use uligaya kanje buka umuntu yabo ngisetha lo muntu. Uma usulithe kanje hayi ngalo kodwa sifuna lo wenhlamba umuntu. Uma usulimise kanje lo muthi lo. Umix umbiza isikhathi ukhwifa la yambiza kanti ukhwifa la yambiza umuthi usiyawukhotha. Uma ukhothile wabamba ifoni ingqondo yakhe ngathi iya freezer athawe ma umdu.